Kumagumbi amanomhlaba indlondlo ezinhle indlondlo lekhulumayo umntwana ohamba namakhehla sanibonani onyakeni omusha sanibonani ngiyathemba nje ukuthi ningene kahle onyakeni omusha niyathemba ukuthi niwadle kahle amaholidi sadlula kukho konke sanajabula kwabamnandi emakhaya abanye behleli nemindeni yabo bekukuhle konke siyabonga nje ukuthi sisaphila ngithemba ukuthi nani lapha enikhona niyaphila onyakeni omusha-ke lo nyaka besikhuluma ngawo sukela last year ngikhuluma ngalonyaka ngithi mina ngicela ukuthi kulonyaka ukuthi mawufika ubusukude uthi ufika lonyaka usukude la uyakhona sekukude la usuyabona la uyakhona usuyabona ukuthi hayi la ngiyakhona kuseduzane futhi uyabona nezimpendulo ziyafika uyabona ukuthi yonke into oyifakayo umfutho owufakayo cha uyaphumelela. Namhlanje-ke ngithemba ngithi angibuye no-50-50 u-50-50 lo umele ini lo engibhala ngawo njengamanje engiza ngawo engibuya nawo ngizonibonisa siqwashisane ngesiqwashisana ngakho sikhanyiselane ngesikhanyiselana ngakho ngoba phela la umsebenzi wokuthi nje sikhanyiselane lapho thina sesidlule khona ukuthi nani nibone ukuthi khanjwa kanjani lapho enixakeke khona sintshele nathi ukuthi sadlula khona lapho kushuthi-ke yiko lokhu ekufanele sikwazi nokuthi sikhuthazane ngakho ukuthi ningapheli umoya lapho eniyakhona nizofinyelela noma ningabona kunzima kangakanani noma ungabona kubuhlungu kangakanani yebo kuba khona imhuzuko phela ebakhona siyadabuka siba nani okusho kona ukuthi indlela mayinempumelelo izoba nobuhlungu izoba nezinto eziningi izoba nezika izoba nazo zonke izinto lezi kodwa-ke lapho kiwa khona kuyafikeka kulo 50-50-ke kulonyaka ngithe ngicela nje ukucacisela abantwana bamathongo ukuthi yindaba kakhulukazi kuthiwa siphahle sithandaze sifaste yingoba yini size silwa kangaka sisenzele ukuthi siyiphushe le ndaba. Abanye banokuthi bacabanga ukuthi mhlambe funeke balale bavuke ekuseni sebephuphile uma ngabe umuntu ohamba namathonga uma umuntu ohamba nenzuzo uma umuntu wamakhosi yes ushuthi wena zonke izinto zizoyizela nje kalula kuwena akwazi ukuthi ziyizele kalula zayizela kalula ngalesikhathi ukukhula yebo wakhula wadlula ebuhlungwini wadlula ezintweni ezithile kodwa usakhula wavikeleka waphila kuze kube manje mawungabheka emuva lapho usuka khona ngiyathemba kufika inyembezi ubuka ukuthi ngabe ngadlula kanjani kunjalo ke kudlulwa kanjalo sonke sadlula kanjalo babesiprotecta babesinikeza indlela yokuphila ukuthi noma ngabe sixakekile noma sesaluza abantu esibaluzile empilweni ababe ma breadwinner kodwa uthola ukuthi uyakhona ukuphila ayekhona kamakhosi lapho ngaleso sikhathi namanje futhi asesekhona noma ungayibona usenkingeni kepha mawusisenkingeni manje angithi lapha bayiveza khona ngesikhathi sokuthi bayakubona ukuthi manje uready ukuthi bakuvezele ukuthi uhamba namakhosi sebekubonile ukuthi usukulungela ukuthi wazi manje usukulungela ukuthi usebenze ukuthi manje ulungisele yakhe indlela-ke manje ilapho-ke esekungena khona-ke ukuthi wena usubonile ukukhula yonke into eyenzekile kodwa manje ukhala ngokuthi sekuthule umsebenzi le ndlela ngiyiboni mina iyaphi abangiphendula amathonga ngisabathe ngithi awaphenduli yilapho-ke manje sebefuna lo 50% ukuthi cha sebenza manje uyasazi ukuthi sikhona khuleka ngoba balaba u50% uqhamuka ngakuthina uqhamuka ngokukhuleka siyathandaza siyaphahla siyafasta kuzo zonke izindawo nje ezinamakhosi kwenzeka-ke ukuthi uma ngabe uphahla endlini sometimes kuke kungabuyi impendulo mhlawumbe uyathandaza endlini uyafasta wenza yonke into uyaphahla kodwa impendulo awuyitholi kusuke kuneyinkinga mhlawumbe nakuleyo ndlu okuyona ungake uphume emntanethongo uhambe uye esigangeni uyophahla khona ufike uthandaze nakhona uphahle wenze konke ohlala ukwenza nanokuloko engitshengise kona lapha yayo kwividiyo yokuphahla ukuthi kuphahlwa kanjani wenzela ukuthi esigangeni yilapho phela uma ngabe uhlala ekhaya elingcolile lapho ukuthi mawuhlala khona makukhona izinto eziyizinkinga amathonga wahlala la kungcole khona amathonga ayabaleka ekhaya elingcolile ekhaya elinobuthakathi ekhaya elineyinkinga nomsindo ekhaya eliyisixakaxaka ayabaleka amathonga kulelo khaya ayohlalela lesigangeni ahlale noma kuphi-ke la ahlala khona kodwa uma ngabe uye esigangeni ingakho sithi uma uhamba uye esigangeni ufike wenze okufanelekile ukuthi ukwenze
lezi indawo ezinye-ke ngisho ezamakhosi entabeni lapho-ke siya khona kakhulukazi mina entabeni angikaze ngiye vele ngaya ngoba ngithunyiwe entabeni ukuyothandaza khona ngitshelwe ngisho isport lapho engizofike ngiguqe khona ngithandaze bese ngiyaphahla ngisho ehlathini yabona lezo indawo yindawo zamakhosi zonke lezo emfuleni ezibeni emadamini yonke indawo le empophomeni olwandle le ndawo lezo nje indawo zamakhosi amakhosi ngoba uhamba namakhosi azokubiza ukuthi woza la iza la iza la indawo zonke lezi ehamba amakhosi so ngaleso sikhathi ubiziwe shona khona ukuze u50% wakho usebenzelayo ukwazi ukuthi uhlangane kube u50% ngempela bakubone nithina ungasikhohlisa ngoba singabantu siyaphila sisesemhlabeni mhlambe uthi ngiyaphahla ngiyathandaza ngenzani kodwa bona bayakubona uma ngabe nje ungenzi zona bayakwazi ukubona ukuthi awenzi zona ubanikeza u10% ubanikeza ubani ubuthi mawubakhumbulile ukukhaniqala phansi noma mawuneyinkinga ila uqala khona phansi ubabize noma ubenzeni bayakubona makunjalo kodwa mangabe uyinikela ngokweqiniso ukhipha u50% wakho wonke wenze konke lokho kufanelekile ngoba phela nabo njengoba befuna ukuthi uyimisele bafuna ukukukhombisa ukuthi zikhona izinkinga la into ekubambile empilweni yakho yile nale nale into ebamba amathongo uhamba nawo nakho kufanele ubalungisele kona angithi nabo bayafuna ukuthi ubalungisele bayafuna ukuthi ubahlambulule bayafuna ukuthi ubenzele zonke izinto zakhona phela la emhlabeni akusho ukuthi sonke sahamba sasenza kahle akekho umuntu othi 100% mina ngenza kahle kukhona ukuthi usungale usudinga ukulungiselwa la nala udinga ukwenzela uxolo lapha nalapha uzolithola kanjani ke lo mlayezo mangabe ukuthi awubanikeza u50% uma ngabe lo 50% ukhipha ngeqiniso bazokwazi ukuthi babuye kuwe ngeqiniso nabo bafike bakukhombisa ukuthi la nakho ngoba okubalekile bafuna wena ukuthi uqale initiation yakho hayi ukuthi bafuna ini okuningi i-initiation ebalekile la bafuna ukuthi uqalise umsebenzi wakho bafuna ukuthi usebenze bayazi bona ukuthi bafuna usebenze ngayiphi yona indlela so ama-spirit guides wakho nawo aphethe u50% aza nawo kuwe uthi mangabe ufaka nawo umfutho ngapha nabo bawufaka umfutho ngapha balethe amaphupho balethe izinto ezithile bakuthume endaweni ofanele uye kuzo bakukhombisa ingozi ezayo bakukhombise abantu abakudla ithende bakukhombisa abantu abakuhamba ngemuva yonke leyo nto leyo ukuze ukwazi ukuqhela kubona indlela zakho zizoqhubeka bakukhombisa izinto eziningi bazokukhombisa kanjani uma ngabe kuukuthi mhlambe uyalala bese uvuka ekseni ucabanga ukuthi uzovuka uphuphe ulale mhlawumbe uthandaze kanye in 2 weeks bese ucabanga ukuthi izinto zohamba kahle lutho kodwa uma ngabe ufaka u50% wakho ngendlela izinto zakho zingacaci kosho ukuthi kukhona inkinga ekhona yilapho ke sekufuneka usukume khona uyobheka inkinga ukuthi ingakuphi amakhosi ayasithanda ngendlela sithanda ngayo sithi noma ngabe sivilapha kodwa wona abe esondela kuwe ekukhombisa ukuthi sukuma mntanethonga sebenza ngendlela ofanele usebenze ngayo amakhosi into eyifunayo ukuthina umkhuleko mina nje kimi bangitshela nje kahle ukuthi thina siphiliswa umkhuleko fanele ukhuleke ngamandla ukhuleke noma ungavuka mntanethonga ngisho ngo3 noma ngo12 uthandaze just 2 minutes uthandazile ukukhiphile lokho kuwe ngaphakathi mhlawumbe phela umthandazo usuze wakuphelela nokuphahla usazi nokuthi uthini kodwa kusalayo uyifakile i-effort uyazi ukuthi fanele uvuke especially nje uma ngabe izinto zakho seyithule ngempela ungasaboni lutho sekuthulekile izinto zakho ungasatholi impendulo yilapho ke mina ngibone khona ukuthi suke sekukhona ubumnyama okukhona ngoba abakwazi ukuthi uthi uyimisele ngempela ngoba phela bona bakhohliseki uthi uyimisele ngempela bengakhona ukubuya kuwe bezokunikeza impendulo bezokhona ukukubonisa indlela eyaphambili kusho ukuthi kukhona ubumnyama obukhona nabo ke lala emini ngelinye ilanga ukuyithathe nje isithongwane emini kulikhona lelo phupho lelizofika uma ngabe uyimisela uthandaza wenza konke likhona leli phupho elizofika elilodwa elishoyo ukuthi elikubonisayo ukuthi cha khona ingxaki ekhona kukhona inkinga la sukuma wenze okufanelekile akwazi ukuthi lingabi bikho nelilodwa kufuneka unake usebenzise nezinto ezisetshenziswayo holy ash ungabasebenzisa usebenzise nomcako omhlophe ziningi izinto ongayisebenzisa mntanethonga amanzi wona lawa amanzi aphuma tap water uyakwazi ukwathatha nawo uwasebenzise mase kuthi ukhwala la mhlawumbe endaweni ohlala ngakuyo phela ngeke uzubonisa abantu ekhaya ukuthi wena uyaphuma ube ngaphandle ubenqunu ugeza uyasithela ngalamanzi uyithele ngawo ubuwathandazela
ubuthandazo, ucele ukukhanya, uthele ngamanzi. Uyayibona leyo nto, uyawasebenzisa amanzi. Ngisho isandla sakho usifake la emanzini, ukhuleke bese uyithela. Alandelayo-ke amanzi elesibili nelesithathu, usuyazi ukuthi hhayi, okusalayo kosuku ngikwenzile imizama. Ngithi uyazama, zama ngendlela yonke, zama ukushunqisa impepha, zama ukuthatha impepha yale yamawele uyibilise, uyisefe bese uyayiphuza. Zama ngayo yonke indlela ukuthi wena uthole amaphupho, ngoba nabo bela bekhona bayazama ngisho bengcolile benjalo ukuthi beze kuwe bezokuvezela amanzi angcolile. Uphupha amanzi angcolile, bayasho ukuthi singcolile. Uphuphe ini, izinto ezithile ezikhombisayo ukuthi lukhona ulaka, bayakuvezela lezo zinto ukuthi hayi khona ulaka la lingakhona. Ngiyabona nje bayazama ngayo yonke indlela. Kodwa mntana ethonga, sengikhuluma nawe ofaka u-50% ngokweqiniso, abakuphendulayo ngokweqiniso, indlela yakhe ehambayo. Nginabantu mina engaqala nabo i-prayer, esaprayer nabo kuleya prayer session esasiyenza. Abantu bahambile ngomkhuleko, bayahamba namanje bayahamba, ziyaqhubeka izinto zabo, bayimisele, bafundile ukuthi kwenziwa kanjani. Hhayi ukuthi all the time wena ufayele ufaste ngaso sonke isikhathi uyafasta. No, akusikhona lokho. Uyafasta ubuye uyeke ukufasta, ubuye ukhulekele nje nasebusuku, uvuka ukhuleke, uwazi ukuthi mhlawumbe ugcina ukudla ngo-5 ntambama, ngo-12 nango-3 uyavuka uyakhuleka. Uyayibona lezo zinto, hhayi ukuthi uzofasta njalo phela. Sekwaba nezifo ey'ningi ey'khona, abantu bangancisha ukudla uzuwe phela. Nazo zonke izinto ey'ningi lezi bayakubona amathonga akho, ayakwazi futhi, akwazi njengoba uzazi wena, ayakubona. Ngisho iwele lakho waphuma nalo esibelethweni sikamama, sengisho umuntu wakho lo okombathile uwazi kahle, ngoba wonke umntwana onenzuza, futhi ngiyasho ngithi wonke umntwana ohamba nenzuza waphuma embethe. Yikho-ke ngisho ukuthi unewele lakho lakamoya, yilo-ke leli likhombisayo iy'ndlela zakho, yilo lele likubonisayo, elikuhlengayo, elikufuna ukuthi mawuqhubeke nalo. Iwele lakho liyakudinga ukuthi mawufake lo 50% ukuze nalo liqhamukise lo 50% kuwe. Amathonga ayakudinga ukuthi uwalungisele izinto zawo ukuthi zihlangane, bafike bagezeke, ubacelele uxolo, ubenzele zonke lezi zinto abazozisho kuwe. Not ukuthi uzocabanga nje ukuthi badinga uxolo bese uyenza, cha. Ngisho izinto abazoziveza kuwe noma ngabe yini, bazokukhombisa. Even umsamo wakho uma ungcolile bazokubonisa. Uma ufaka ngempela u-50% lo ngiwushoyo, bayakwazi ukukhombisa. I-initiation yakho ila ihamba khona kahle. Futhi uma ufaka lo 50%, ngeke nangelilodwa ilanga uze uzwe kuthiwa wena udinga igobongo. Ngeke ulizwe nangelinye ilanga kuthiwa wena udinga igxolo elithile ukuthi hamba ofuna lona. No, bazokutshela ngamanzi, ukuthi hamba uthatha amanzi asendaweni ethile, hamba uthatha amanzi akanje, hamba uthathe ini, hamba wenze ini, okungasikona umuthi. Uma ngabe uthandaza ngempela, uphahla ngempela. Kodwa uma ngabe ungakwenzi lokho, usazohlomekiseka, usazoshona le ushone le, usazothi uma uyile emanzini uhanjiswe umuntu ongasiyona lento oyiyona, ozokufaka izinto eziningi. Uzothi uma usufika ekhaya usuphupha zonke izinto lezi ezingekho, seziyakuphazamisa-ke manje. Yingakho ufuneka uhlale ukhuleka ukuze impendulo zakho nendlela zakho zizohamba ekukhanyeni. Singabantu bokukhanya, singabantu abasebenzisa amanzi, singabantu abasebenzisa izindlela ngomkhuleko. Amanzi siyawakhulekela ngesandla noma ngayini. Isandla sakho mntana ethonga, uma ngabe wazi ukuthi nje ungiphathwa amakhosi, uvele isandla sakho sinamandla. Amanzi uyawathinta, enza izinto, upheka umuntu. Ayikho enye into oyidingayo, udinga nje ukuthi uthembele emanzini, uthembele emkhulekweni, uthembele ekuphahleni, uthembele ekufasteni, ukuze ama-spirit guides wakho athi mangabe esefika no 50% wawo esewuhlanganisile, bese kuyahambeka, awuzukuba nankinga, futhi awuzukukhohliseka, ngoba siyathanda ukuthi sithole ukukhohliseka. Sizwe usubona umuntu esephupha ezinye izinto manje, ubona usuphupha ezinye izinto, usuphupha eminye imithi, usuphupha ini. Uyiphupha kanjani izinto ezikanjalo uwumntwana ohamba namakhosi? Umuntu owathi mayeqala ukuphupha, wabuphupha amanzi, uphuphi ungaphansi kwamanzi, uphupha impophomo, uphupha ini. Yikho ngithi mina zibhekisise ukuthi awulahleki na
ukuze ungalahleki hlala uthandaza, hlala uphahla, hlala wazi ukuthi ngelinye ilanga uyafasta, uzinikeze isikhathi ukuze zonke izinto zakho zihambe kahle. Khuluma nabantu bakho bakuphendule, khuluma nabantu bakho bakuphendula ngisho ubhekile uma ngabe sebazi ukuthi nangoku uyeza usezokhuluma futhi bayazi ukuthi uzothini ngoba wena nabo senixhumene ngale ndlela. I-communication yenu yinhle kakhulu, iyaphakamiswa ubani, iyaphakamiswa wena ngokuthi uyazazi ukuthi uhamba nobani, uyazi ukuthi usondela kanjani kubona. Yingakho-ke besho bethi thina asisiza no-50%, nabo beza no-50%. Siyadingana, ngaphandle kwethu nabo abayilutho, nathi ngaphandle kwabo asiyilutho. Funeke sikwazi-ke lokho ukuze sikwazi ukuthi siqhubeke nomsebenzi wethu siye phambili. Ngiyabonga kakhulu Mntana Mathonga, indlondlo lekhulumayo. Ngicela ni like and subscribe to the channel. Nginithanda kakhulu, nisale kahle.